ake phambi izandla babusisekayo uma ungabusiseki ungajabulisi mina ngicela ngithi-ke bafowethu ngisiza nani enise mina nje njengoba ngisebandleni le-African Church sisenkingeni kubangwa indlu esiyavandaliza yaJob Chilizi kamkhulu wakhe iyabangwa namhla kubangwa indawo ukuthi awakhi la indawo yethu le lokho ngempela bafowethu akuwenza umehluko ukuthi uma ngabe uqhuba umbono wazi wafika umbono la ufika kuphi khona ubuse uthi wena hayi lento eyebandla eyani bazalwane ibandla kufanele lihlale phansi libe namadoda azobuyabuya ezulwini ahlale phansi nobishop athi baba mawufa lento ngoba ingeyakho njengamanje ngeke ulibalekele lokho lebo labaKristu ngakhuluma kabuhlungu ngiyazi ngeke uyibalekele lento ukuthi njengamanje indlu lesenta le ekabani ngoba buhlungu ubishop esihambile emhlabeni bese niyokhipha unkosikazi wakhe kule yandlu le lapha phezulu ngoba le yandlu ephezulu uyakhe ngombono abe uqhuba ngokobizo lwabantu lwa so wena usile wena ngenxa yokuthandwa uNkulunkulu wangena kulombono sekufuneka manje ukwazi ukuhlela amafa ibandla lihlela mani amafa thina sisabanga namhlanje African Church sibanga indawo kayakachilizi awakhululana ngibuka kabi kanje mhlawumbe nawe unayo lenkinga ebandleni oliphethe ubaba uswashona sebeyakukhipha kwakuwumbono kababa wena okufanele ukuhlele lokhu kuzokwenzeka kanje akushintshi ukuthi lento ekabani ekababa kwakho no njobe dedicated nje lendlu inikelwa kubani kuNkulunkulu angithi kodwa ngaphansi kogcobo lokuhola kukabani fanele izilungiselele madoda ase-International Revival ningaphindwa esethi African Church esaxabanisa sahlukanisa u-10 sibanga njena nje ifaskedeni nengane kachiliza ngapha sezize zafa zaphela zafa ibanga nje ayingena ngezulwini zibanga nje ukuthi ezibanga zakubo ziyabanga nje zibanga zithi indawo kababa musani ukuba nibe spiritual kakhulu ngilizwile nje izolo ngila ebemnyanga ngeze ukuthi kuqhuma ibhovu haleluya siyabonga muhle uJesu kodwa kuzi isikhathi lapho haleluya uzophela khona ngoba nangu uchiliza nezinto angithi iasset akakwazi uNkulunkulu ukuthatha iasset uchiliza uma efa iasset izosala kwachiliza bese kuya ngokuthi nina madoda nidodisane kanye ushilo haleluya nakhuluma ngelimi nabuya nganene nahlala phansi nenceke kwenkosi ukuthi baba sikhushise uma sekufika isikhathi sokufa kuyokwenzeka kanjani ngoba nasi leli asset le asset ifa lenu kodwa ngaphansi kwachiliza awazoshaye ikhwela lo bafowethu bakhona bakuzwa ngani ifa le angelinyezwa ngaphansi kukabani yebo bishop nina into angeke ubishop aniphuce yona uma ehamba emhlabeni ngeke ahambe nokukamoya ne-spiritual inheritance ifa lani lasezulwini likamoya kodwa elenyama uyolishiya kunkosikazi wakhe nabantwana bakhe
kungenzeka nilithole ningalitholi. Hlabelelani nibe nazi ukuthi kuyeza ukufa. Ngizovula indlu mina, angizizoshumayela, ngizovula indlu nje. Ngikhuluma amaqiniso la. Thandaza ube wazi ukuthi kuyeza ukufa kodwa. Sizomkhipha la ngebhokisi uchiliza engasezi ukusho lutho. Engasekazi ukuhlukanisa. Newili engayibhalanga. Mayibhalile obeyibhalele umndeni wakhe. Ayike iwili azoyibhalela abefundisi. Hayi nizohlukana nibe amantayintayi bafana bakithi. Ngoba into enizoyibanga nje nizobanga isikhundla. Nizofuna lesihlalo uchiliza kahle nawe ufuna ukuhlala nonkosikazi wakho la. Kanti awubizelwanga lokho. Uzoliqeda leli bandla kuzongena imoto izophana elibhithwa la. Ngoba ingane zakachiliza ayisikhuluma lutho uma ngabe nibheda. Nihlile ukuqhuba umbono kababa wobani. Zizophumana. Zifake imoto la ziphana elibhithi imoto ukukhandwe imoto ukukhenikwe kwenziwe intambo zeyimoto la. Ngoba nilibele ukuthi hayi bhayidayisi. Buyani nganeno mase uphelile ubhayidayisi yehlane emthini. Hlalani phansi kuxoxwe. Ngoba yakhiwe lento ngama asset enu angithi kodwa awakachiliza. Sengidlulileke manje sengiqedile la. Sengiqedile la. Ngifuna ukuthi mhla Mam Bishop mawusunenkinga mangisaphila ngakafi ongilanda. Ngibakhumbuza ama minute alomhlangano okuvula kwethu namhlanje. Ukuthi anganje ngathi lama asset lawo le asset yakwabani? Yakwabani? Asisho sonke. Ungathi wena eminyango sathi sinikela kuNkulunkulu. Sayinikela kuNkulunkulu. uNkulunkulu wazi ukuchiliza akakwazi wena. Ingakho nje ungeke unikelele wena kunikelela ukuchiliza. Ngoba wawuphi uchiliza ehamba ngesifala kahle semoto emhlophe ehambela lemgwaqeni nezingane. Kanti uNkulunkulu wayelande wena manje wena usuzobheka uchiliza. Usufuna izinto. Hlala phansi udla ukudla. Uphume wenze njani? Finish. Iplan ngeke ngithanda. Phase 1 sengidlulile kuyena. Phase 2 phela sengimdala mina bafowethu. Yabona mina ngimento yala ekhaya. Ngimento eyabekwa uNkulunkulu kade kwathi wangizomentorisha leli bandla ngilimentorisha in disguise emfihlakalweni kaJehova. Njoba ungibona ngimilala ngimile ngephutha ukuthi ngilethwe ngiqokwe uNkulunkulu. Wale nami sengithi akuza abakhulu wathi uNkulunkulu abeka abakhulu kimi omkhulu ngikhethela mina. Ingakho ngimi lapha nje namhlanje. Anginasikhundla, anginalutho. Lutho nje. Funda ke Nceko. Amen. Sengidlulile njalo ngithi bamba lapha mfundisi wase International Revivals. Kungathi makufika ukufa kuba kuchiliza bese nihlukaniswa ukuthi senifuna ukuzohlala la. Umam Bishop uzohlala yedwa la. Azabone yena ukuthi wenze njani. Lezi imoto lesiya akuzone zebandla. Mfundisi, na umuhle upheka nje bandleni lakho biza mina. Ngizokuxazululela mina lenkinga. Ngoba iwesaba wena. Ulokhu uthi eke umsebenzi kaNkulunkulu, kaNkulunkulu. Mase kufika ukufa uzoboka balo umsebenzi. Ngoba uNkulunkulu uzobe ehlalele mayephi.
emazulwini nasenhlizweni zabantu. Uyabanakala uNkulunkulu wakho careless. Une spirit of carelessness. Bakisi. Ungalokho uthi la sikholwa masikholwa sihlangene mase sihlukene ngiyakutshela wena impumalanga nani anikuxabana nina ngiyanibona nje nithule nje nilele ngaphansi kotshani ngiyanibona emfihlakalweni ngiyanibona awusaphumi nje ngafa ngabe kade waphuma inkinga wena wazi uzoqalaphi ngoba ngeke ube nayo lento uhamba ubuye hey shobe ayaphuzwa amanzi epulpit hey eyo yeah sengiyaqeda bafethu ungabi nesibetho ngoba lento ba imele kufanele ukubizo abantu hey mawufuna ukuzwa buza kumina eAfrican Gospel Church siqabene namhlanje siqabene hey siyashumayela siqabene hey njengamanje kuleli viki kukhonza amaqembu amabili elinye likhonzela phezulu ehholo elinye likhonzela phansi etendeni hey siqabene hey elinye lizongena kusasa ngoba sintshani siqabene baningi abathi inkosi inkosi kodwa bayingcosane ngoba uthi uyakholwa uqamba amanga wena awuyazi lento yenzayo ukuthi uquthele nje ukuba umfundisi uthola eyishumi ebandleni funa siqede manje ishumi ebandleni hey moya sezoyivala sivula umnikelo wesihle ngoba sesikhathele nabantu besibiza ngamasela asikaze siphuce umuntu thina lutho sihamba ngeemoto ezinkulu uyabona mina ngidrive uBMW yeah imali yebandla yeah uyokhuluma uyakutshela uyoze uphumela ulimi ngaphandle ngoba kuukuthi into yakho ayina order ungathi uma into yakho ingena order ubuso ulwisa abantu abane order ababusiswe uJehova ezulu wena ubuyibona le moto angikhipha ngisho isenti lemo uyazi usikhosana nawe engihlala naye makhelwane wami akusiyona esonto akusiyona ebandla mangifa eyankosikazi wami yeah hey mawufuna nawe ukuba nezinto hamba uqala wakho sibone izoqaleka yiko lento ayiqalwa ngokuthanda uyacindezelwa hey unzima namhlanje phela mina ngindoda endala mina kade kangibona ngoma kade wayebona futhi nje mina ngiyadelela mase ngithanda yeah kahle lena ke ayidingi ukuthandazelwa le iasset le asset ayidingi ukuthandazela iyahlelelwa
ngoba iasset yakachiliza thanda ungenza njani uyobulawa ushukela neBP ulwa nokuthi yakhiwa yithina lendlu ithe leya close leya and yebo kunjalo ibithi iasset yakachiliza le uyinikele uNkulunkulu kodwa iasset yakwabantu yabachilezi ebandleni azakhele yena ngokuzila ukudla uyabona inkosikazi le mina ngaphela phela mina nina niyabasaba mina nje ingane zakwethu bonile abanye bekhipha bathi bishop ngisho lapha eminyango izolo ngabona ngani ngimbizi mfowethu umngani wami uyayibona le ministry le ubabachiliza lo akazi lutho ngale ministry le ministry ivela kulonkosikazi esebenza ebank ezila ukudla 40 days bayoshada ngelilanga lapha abashadisi wena ubuza ukuthi unkwanyana waphi unkwanyana umqali waleli bandla qali waleli ulokuthi waphi yena lo muntu onesisesikhulu umqali waleli yabona uqhilizana le nkosikazi ngiyayisho ya 40 days ukhuluma noNkulunkulu lo uthi abothe wenkwanyana futhi athi ngeke hayi kinenkinga nkosikazi ngeke usehlala esilo 40 days ngathi miyeke ani miyeka zilo 40 days niyawubona namhlanje 40 days unjani wawulande wena 40 days oh hallelujah usufuna ama-asset wena oh Jesus hallelujah uyambona ubishop lo sasisehholo efasketela kushumayela omunye-ke nje umshumayeli engeke ngimusho wayeshumayela kulowo ndawo ngaloso sikhathi angazi iminyaka sengadlula nami nginesono sokukhumbula into esezadlula washo ukuthi lo shumayela lapha ukuhla kulimala lo uthi lo usho yena sitshelani kodwa ngeke kwanyana mfowethu kanye yabona ke manje ngiyamshaya lo ngoba ungacabanga ukuthi mawukholwa azikho ikhathi ezifikayo ezivusa inyama ikho ngithi nisohlupha nini mawuchilize sefile ngoba nikholwa manje kusasa nizokholwa wathi uyabona ke manje ke mfowethu wathi mfowethu ngiyamshaya ashe sukuma ngabona ngathi nali ihlazo umuntu eshumayela ezoshawa umuntu esengazi nalo muntu mhlawumbe uthi ushawelani uzalwa leli bandla lapho mesibhakelele leli bandla wathi nashika bendoda uyalazi ukuthi ilali uphuma sizakhonela ngathi ngiyakhumbula sasihlezi ebhenkini lali idesk waphuma kanje ngathi mawuke wamthinta nje luphelile ugcobo lwakho ngeke uphinde ushumayele ciliza ungathi ngilosi futhi musu ukuthi umubona amaphutha akuciliza ubona ukuthi ungawarectifya wena ungathi wena ungaphatha kangcono kunaye ingenxa yokuthi umuntu akafundelanga ukuphatha ibandla uhlangane nalo endleleni eshumayela wasethola abantu abanjengani abadinga ukuthi uma kukhona eningakuboni kahle nisondele eduze kwakhe baba ngaze kuhlukana ibandla ngethi ngenamsebenzi walutho
sikhathele ama-mafias and cartels of the church. Hayi Right, sengiyashumayela manje. baba. Ubishop bafethu sisuka kude kakhulu naye. Zathi zimjaha insizwe Afrika. Gospel akudlalwa ke gospel. Ungazi uyokhonza gospel wena ngoba uyatetema. Akudlalwa lapha kulela bandla leli. Likaliyekwe lifundwe nje izwi liyekwe lapha kushaye wena. Ukhandwe. Ngase ngibona ukuthi useyawa ke manje. Usezowa ngamthatha. Ngabaleka nayo. Ngayomfihla emzimkhulu emachuneni. Wayemisitende kwa King James. Lapha engikhamba khona ni. Ngoba senimbona i-stadium nje ubuya emzimkhulu. Engelutho. Eyifadini. Uma umnika u10 abongazaza khokhoba. Wafuwa shaya imvuselo khona lapho babundlela. Wawuzazi bawula kuleli bantu ufike kanjani. Mhlambe wafa ngoba uthi nawe usukhathele izakila zasebandleni lakho. Wathi ake ngiyophumula international revival. Musu ufika ke la ubusuphakamisa umhlwele. Uze uzocasha uyi-refuge wena. In fact wena uyi-refuge awuyona ne-immigrant. Nesikhathi sakho sebu-refuge iphelile futhi manje. Zama ukuzinza. Thola incwadi zase-South Africa. International revival. Uyikwerekwere wena. Sengiqedile ngawe cha sengathi sengiqedile. Sengiqedile. Yimo wena Reverend CL Nkwanyana. Ngicela singene ezwini lenkosi. Sengizokhuluma ngomsebenzi walendlu nale ministry ye-International Revivals. Funda mfowethu woza. Amakhosi okuqala chapter number 6. Yeah. Ithempeli verse number 7. Ini bafowethu? Ithempeli. Yes. Woza. Indlu isakhiwa yakhiwa ngamatshe alungiswa enkwaleni. Akuzwangalanga sando nazembe napiki Hamba ukhuluma. nanto yensimbi. Ungahambe ukukhuluma wedwa namhlanje. Eish. Ngale verse engiyifundayo ngoba ufunde kakhulu theology. Lento ayikho kule angle yale theology yakho. Hey. Yabo nje manginjena nje nceke ukuthi umoya ngolithanda angithanda yasewe. Yikho nje umbola ngithi. Ngithanda ukuphakamiswe uwe wangibeka phezulu. Ungahamba uqosha amaphepha ke. Ngazi udlule nomuzi wakho hamba uthi kodwa lo mfundisi okuthi unkonyele. Wayeqhamuka. Funda yes. Indlu isakhiwa Indlu isakhiwa. yakhiwa ngamatshe Yebo. alungiswa enkwaleni. Amatshe ayi-ready esenjani bazalwane? Eselungiswe ephi? Enkwaleni. Woza. Akuzwakalanga sando nazembe napiki Yes. nanto yensimbi isakhiwa. Alright. Ngifuna uya ukusola namhlanje. So namhlanje ngifuna uya kulisola livangeli kaChilisa elikulethela. Uliya kulisola. Lihamba emgqeni kaNkuluNkulu ngempela. Uthwale endlu le hlala uma usiqedile nceke ngahlala. Uthwale endlu le eyakho uSolomon. Ngoba igama lithi Solomon lisho usilent noma upeace. Silent or peace. Solomon, Salem. Melchizedek, the king of Salem. Salem, peace. Leli gama lithi Solomon lisho ukuthi peace. King of peace. Inkosi yokwenze njani?
yokuthula oyisimboli kaJesu ngoba noJesu uyinkosi yokwenza njani yokuthula. Kuthiwa ke wayakha indlu uSolomon eyakha ngamatshe awafice seredi asenjani yebo ayeqhamukephi enkwalini ayakhiwa yini izinceku ezazingaphansi kwe-leadership kaDavid. Akwasho kahle lo wathi phela le ndlu kaSolomon ufike vele imaterial uSolomon isinjani isivele sikho. Kwafuneka ayakhe uDavid indlu wafa engayakhanga ngenxa yokuthi walwa izimpi kakhulu, izandla zakhe zagcwala ini igazi. Kwaphoqeleka ukuthi ayidluli betting in time iye kubani wafa uDavid. Niyamazi David uthi walela nonkosikazi kaUriya emfake ebuthweni efuna afe ngoba engafunanga ukuya empini ngesikhathi, wasala wama kwibalcony wabona umfazi kaUriya eqimbile wamkhanuka wafuna ulala naye, walala naye emva kwalokho yafa ingane. Angithi siyamsana mfowethu, yafa ini ingane. Waphinda futhi uNkulunkulu esemduduza kuye lo nkosikazi wamnika wani so ngoba ulifunda iBhayibheli wena. Inkinga yakho alifunda iBhayibheli manje you make us walking dictionaries. We are not walking dictionary, but we are helping you. We are keeping you ukwazi ukuthi nawe wazi izinto uma yikhulunywa isuke iqhamuka ephi. Kuthiwa ke yadluliswa ke iBhethi wasekuthiwa Solomon yakha ini indlu ngani ngale material esinjani esilungisiwe. Ingakho kuthiwa ke wathi eseyakha uSolomon ngoba kwakuyinkosi yokuthula, was a peaceman, akazange kuzwakale isando nani. Yes, lento ke bazalwane inje isimboli yakuphi le yasezulwini. Angithi niyazo la sila kule temple, angithi bazalwane sikuphi musu mawushumayela uthambise akukakhiwa indlu le nje yayakhiwe uSolomon yayisimboli yendlu enguJesu esiya kuyo, indlu enokuthula engayikudinga izembe nepiki nefoshana. Lana sikhona kule ndlu bafowethu funa kushawa isono, ubufebe kube ubufebe abenziwa ivangeli le new generation libabulela abantu bajola beshumayela. Baphuza utshwala beshumayela, badla imithi beshumayela ngoba ivangeli lomusa, mangeli lomusa musa. Nawe mhlangenzeka ukuthi ulomuntu vele umusa bazalwane ivangeli likaJesu la elomusa kodwa umusa is not free. Awukho free umusa. Umusa bishop professor awuwoni awukho free umusa. Ngeke udle izono uthi usemseni sezandleni zomusa. Amen. Ngeke udle izono uthi ngoba sisemseni. Wathi omunye lo kulabo abashumayela ngomsa kakhulu wathi omunye babekhonza naye ekholwa waseke esehamba eGoli wafuka wasebenza wawa wathola wathenga imoto
eseyisidakwa wahamba waya ethuyeni ekhaya le endaweni thize ngengisho igama lazo usubone nawe yawe imoto wafa kodwa wangena ezulwini noma ebephuza utshwala wathi umusa lo no umusa unjalo umusa awazi ukuthi senze umusa ube license yani yesona uma wenza lo zinto udaka utshwala nje wafa wawa uphelile indaba yakho awuyi ezulwini wazi lokho umusa ufana negrant emenyezelwe uhulumeni athi uhulumeni nansi grant ngeke uyithole ukuthi grant uhleze phi endlini umusa umenyezelwe kodwa kudinga wena uye kuwo uklebhulwe amatekisi ezihlalo zamatekisi uya ephi emseni uyobamba ulayini uyaphi and umusa udinga iperseverance muhle lokubekezela umusa lutho ngithike lapha bafowethu la kushunyayelwa ivangeli bafowethu kunoma kuwonke ama-angles amen shunyayelwa ivangeli le ministry kushunyayelwa ivangeli yokuhlukana nani bazalwane neso ivangeli lokungahamba izinyanga ivangeli lokungaqonywa amantombazana ivangeli lokungahleli manje njengoba silana nje sisemhlabeni la okukhala khona izembe nepiki nefoshana wena usuyekile izembe uyobuzwa ezulwini ukuthi liphi itshe owalikhanda lalungela ukuyongena kuJesu uthi uJohane ngabona umusi wehla ezulwini ulungisiwe njengomlobokazi angithi niyayizwa le bafethu wawulungiswa kwase kunamatsha esengene ezikhaleni zakhe akade lungiswa kulezi zindlu esihlezi kusona. May God bless you asifala mehlo. Sengiyathandaza bafowethu. Lwafi yele lagi ngese zonwe niza alwazo
Emini singofakazi bamandla akho, singofakazi bezinto ezenzeke ezulwini, side sizibone ngamehlo emhlabeni. Busisa umkhonzi wakho okhulume ngaye nagalesi sikhathi ngamandla egazi kaJesu Kristu waseNazaretha manje kuze kube phakade. Amen. Inya gengu ikona okama asibonge egameni lenkosi uJesu. Kuneimoto bazalwa necela ukuthi igudluzo lapha eminyango iLJD 47 iMP bese kuba iB6 ayibona inkosi nisimuvele sona baphuthume uyaphuthuma. Ngiyabingelela kakhulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela umpostoli obapostoli ubaba wethu Qhiliza
i-leadership yonke international ayibonge inkosi baba siyazithoba phansi kochopho lakho ngithi nje all protocol ayibonge inkosi ubaba wethu ngiyambingelela sifike ubaba uNkwanyana iBishop lami elikhulu leAfrica lase-African Gospel Church nomama ngiyambingelela ibona abangiphethe ebandleni ayidunyisa inkosi kafishana nje baba uBishop uChiliza uma ubaba uNkwanyana esakhuluma sinomlando walenkazimulo esiyibonayo ngamanye amazwi uma inihlula itedeleni kuthina sizoyibamba thina sukuma mfuthu uBacktemp sukuma mfuthu uGumet babushabana sukuma emagabheni sazi nansi indoda iyavuswa uNkulunkulu phambi kwethu usibhekile noma seyintabeni siyayikhulekela silalele ngendlebe ukuzwa ukuthi uNkulunkulu wenzani ngayo sithi mgcotsha uNkulunkulu aqhubeke mama Bishop mina ngingumndeni futhi kuyazi ukuthi uma ngasahambi kahle thina sasikhahlela ubalake bafika sikhahlela ubala sithi siyokufaka ngonyawo ezulu uyosibonga usungaphakathi mase siqinisa ukuhlwane sono sasithi sikufaka ngonyawo ezulwini noma kubhlungu uyosibonga usuphakathi ikati lalihla imfaduko sihlwene sono siyinsizwa ayidunyisa inkosi siyibambe kahle siswana ku Sunday school samba nobaba uRogers baba uDube ayidunyisa inkosi haleluya akizukuba mude kakhulu ukuthi kumnandi baba ukubona lenkazimulo uNkulunkulu aqhubeka kuphase ayidunyisa inkosi singofaka sasingazi ukuthi namhlanje siyobizwa ngabafundisi uma ekhuluma baba kuze kwacisha ukwehla inyembezi kumina ubaba uNkwanyana ekhuluma ngemoto emhlophe ngathi enhlizweni nami ukuthi uyayazi ukuthi iyaphetha phi iyaphetha kaNhlumayo isime kaNhlumayo kanje uma ngiyibona ngithi inyawo zevangeli ngenxa isikhathi siyaphuthuma ke bazalwane ngiyabingelela kakhulu sesiya kwi-item elandelayo yeordination socela ayibonge inkosi haleluya uprofessor eze ngaphambili asenzele lenkonzo yeordination siqhubeke ngenxa ukuthi uhlelo lethu eliyaqhubeka ayidunyisa inkosi uthi angithi nami ngiyamangala ngenzela konke okuhle ngiyamangala nami ngiyamangala ungenzela konke okuhle ngiyamangala nami ngiyamangala ungenzela konke okuhle nami ngiyamangala ngizombonga njalo ungenzela konke okuhle ngizombonga njalo ayibongwe ke inkosi ngiyabingelela kakhulu nami egameni likaJesu baba uBishop uChiliza nomama osiphathele uhlelo baba uNkwanyana osesivulele indlela yonke
ukuthi size sibe lapha kule ndawo. Sisuka ke eHoly Nation Bible College phansi kobuholi ukababa uProfessor Ncube. Isibongo sami ngwakwaDube. Kodwa ke lokho akubalekile. Okubalekile ukuthi ngumntwana kaNkuluNkulu othengwe ngegazi lika Jesu. Wathengwa ke ukuhle emndenini. Walotsholwa ngegazi lika Jesu kwakhokhwa ilobolo eliphelele. Makulotsholwa ke kube khona inkomo ezisalayo. Kwenzele ma undodakazi elamba phambili abuye asengelwe ubisi kuthiwa hamba uyokudla ingane iphile. Kodwa kaJesu kunomehluko. Likhokhwa ilobolo liphelele kungasali lutho. Ayibonge Nkosi. Sizeke ngalomsebenzi ke okuzohlonipha ubaba uDokotela Chiliza nomama. Ke wavuka nje enhlizweni yami ukuthi ake sibheke izwi likaNkuluNkulu esahlukweni sika 41 incwadi ke kaGenesis. Genesis chapter 41. Uma sizo kwenza lo msebenzi soqala lapha nevesini ithele ka 37. Ubaba uNkwanyana ke uyakhetha, mina kangikhanyiseli ngefoni, ukhanyisela abangani bakhe. Angisaboni kahle baba uNkwanyana lapha. Ngicela uzongikhanyisela ngefoni lapha, ukhanyisela abangani bakho, mina ungikhanyiseli ngefoni. Genesis chapter number 41. Ukhanyise kakhulu baba. Uverse 37 kuya kuverse number 40. Bamba lapho, bamba lo ufundayo. Genesis chapter 41 41 years. verse 37 kuya kuverse number 40. Umngani wakho lo kade efunda. Jesus. Ingeke ethandekayo. Yabonga baba. 41 verse 37 kuya verse number 40. Amen. Asiphe kumbhalo bazalwane. Incwadi Genesis chapter number 41. Yes. Verse number 37. Yeah, kuya verse number 40. Amen. Ukuphakanyiswa kukaJosefa. Yes. Verse 37. Yeah. Lelizwi laba lihle emehlweni kaFaro nasemehlweni ezinceko zakhe zonke. Yeah. Wayesethu uFaro ezincekweni zakhe, singamthola yini umuntu onjalo onomoya kaNkuluNkulu na? Si underline leyo. Ayi. Ngoba isikhathi samanje isikhathi semimoya. Imimoya esirule ibandla kulesikhathi samanje. Umuntu onomoya kaNkuluNkulu uyafunwa. Mhlambe lapha kule ndawo yasemagabheni mhlambe uyedwa noma babili. Abantu abaningi banemimoya. Iyakhokhelwa. uJosepha, remember, he had gone through ama-tried nama-test ukuze a-ascende to the throne. Alibonge igama likaJesu. Amen. uJosepha uzalwa uRaheli kwakunkosikazi
owayekhethwe uJakobe. Uma esemkhethile lithi iBhayibheli umkho wakhe wamnika uronke, wamnika uLeya. Alibongwe igama lika Jesu. Amen. Esesebenze u7 years elobola lonkosikazi amkhethile. Wamnikeza uLeya. Mayethi uyavuka ekseni aya kuyena lo ngimkhethile. Wayesefaka icomplain ukuthi hayibo engathi unginikeza oronke. Uthi umkho wakhe uthi uyabona kule ndaba. Yebo. Akagani omncane engaganile omdala. Alibongwe igama lika Jesu. Amen. So ke uzoqhubeka nalo usebenze omunye u7 years ukuze uthole lo Babo. omkhethile. Hayi ke uyalazi udaba Yeah. osebenza u7 years wazala lo. Uma efika lo amkhethile wangabathula abantwana. Ayibonge inkosi. Amen. Yakhuleka indoda. Khuleka kuNkulunkulu. Ukuthi nange ngimkhethile akathola umntwana. Lithi iBhayibheli walalela uNkulunkulu wayesezala uJosepha. Leli gama elithi Joseph lisho ukuthi may God add more. Because wayingenele uma izotholo yedwa kulo ngoba uyena mkhethile. Alibongwe igama lika Jesu. Amen. Lithi ke izwi likaNkulunkulu walalela futhi lapho uNkulunkulu wayesekhulelwa wathola uBenjamin. Benjamin ke uThembe emthola wayesemqambe igama lokuthi uBenjamin ngoba uzwe ubuhlungu obukhulu umethola uBenjamin ngoba wamthola qede wayesiyashona. Zikhula ke lezi ingane eziwu2 azisenanina. Seziclose kakhulu kuyise wazo. Kwakuthi noma bephuma beyolusa laba abanye zisale lezi ingane. uJosepha noBenjamin. Ayibongwe inkosi. Ngelila ngamayihambisa ukudla ehambisela abafowabo ufike uyabaxoxela ubaxoxela iphupho aliphuphile ukuthi ubone izithungo zalabafowethu laba zigoba zithoba kuye. Wabona izinkanyezi zezulu zithoba kuye. Wavuka umona kubafowabo. Uyabona nje ubexoxa nje ubabunkwanyana. Uthi ma uNkulunkulu evusa umuntu abantu bavuka umona futhi lento ivuka kubantu abaclose kakhulu. Kube yibona bavukwa yini mona. Alibongwe igama lika Jesu. Amen. Uma lokho ephikelele bamsela ukudla bamqamba igama bathi nansi indoda yamaphupho iza bathi asibulale. Lithi iBhayibheli wasukuma uJuda wakhuza wathi asingambulali ngoba umfowethu. Into edala kusukuma uJuda ingoba endlini kaJuda kwakuzophuma uJesu. Awu eheni bakithi. Ayibongwe inkosi. Amen. Hallelujah. Jesus. Base bakhuzungu bathi asimgqibe. Ay. Mabe mgqiba phansi kwangala uJosepha kodwa kwalugcobo. Hallelujah. Kwayilona lilwayo ngoba abantu mabelwa kufanele kulo wena kufanele kulugcobo. Amen. Ugcobo is there to fight for you. Oh Jesus. Ayibongwe inkosi. Hallelujah. Bamkhipha bamdayisela ama-Ishmael. That was the first P because of uJosepha wadlula kuma phases nama tried and tested ukuze akwazi ukuthi ascend it. I-first P kwaba yipit bemfaka phakathi emgodini. Ayibongwe inkosi. Wakhuphuka lapho wadayiselwa ama-Ishmael ayomfaka eGibhithe. Mayifika eGibhithe kwanesikulikwili nomkaFaro uyasazi uyalazi udaba kwanesikulikwili wathatha wafaka ku-second P iprison. Ay. Ayibongwe wafike kwalugcobo. Awuzukulwa wena. Amen. Fanele kulwe ini Ugcobo. ilona elizokhipha ugcobo.
ilona ozokulwela izimpi uGcobo. Ayibonge inkosi. Amen. Hayi ke uyalazi udaba kuba khona ababhaki bezinkwe and all that. Wagcina sekhishwa lapha na mayikhishwa lapha kwanenkinga. Inkosi yayisiphupha. Alibonge igama lika Jesu. Uyalazi iphupha ikhwebe izacile nezikhuluphele. Inkomo kanjalo ezacile nezikhuluphele. Kwanenkinga kwalanda izangoma. Ayi. Afike zajikjela amashobe enkonkoni. Hey. Sawajikjela phansi. Hallelujah. Inkinga yezangoma angiyisoli mina bakithi. Ngicela ningelekelele ngingayisoli izangoma. Amen. Inkinga yezangoma iphupho. Lalifuna umuntu ona network yaphezulu. Ngoba izangoma inetwork aphansi. Hey. Hallelujah. Angiyisoli izangoma. Yebo. Hayi uyisolela lezangoma. Hey. Ngoba zasingenayo network yaphezulu. Hallelujah. Wakhumbula umbhekwezinkwa ukuthi ukhona wayine network yaphezulu. Oh Jesus. Walandwa phakathi ejele. Hey. uGcobo lamkhipha phakathi ejele. Walethwa phambi kwenkosi. Wathiwa nansi inkinga la. Inkosi iphuphile. Ayibonge inkosi. Amen. Uthi ke uJoseph utha kumina kodwa uNkulunkulu wezulu. Ayi. Ozochaza leli phupho Oh la. hallelujah. Not me. Yebo. Oh Jesus. Siphile esikhathini lapho khona ibandla kuthiwa yimina. Hey. It's not you, it's God. Hallelujah. Hallelujah. Wayeseyalanda kuiphupho iminyaka yendlala, iminyaka yenala. Yebo. Yathula indoda enguFaro. Yayisiza la kuverse number 37. Awuliphinde ulifunde. Lelizwi laba lihle emehlweni kaFaro Yes. nasemehlweni ezinceke zakhe zonke. Yeah. Wayesethi uFaro ezincekweni zakhe, singamthola yini umuntu onjalo onomoya kaNkuluNkulu na? Holy Nation Bible College yafuna. Yathi singamthola yini onomoya kaNkuluNkulu. Sikhona imoya ezweni. Singamthola yini onomoya kaNkuluNkulu. Yasimbona ubaba uBishop Lamu Chiliza nomama uChiliza uthi kumele baphakanyiswe ngoba bebonakele ukuthi banomoya kaNkuluNkulu. Ayibonge inkosi. Hallelujah. Imoya ikhona iyakhokhelwa iyathengwa kodwa sifuna onomoya. Awu kaNkuluNkulu. Zotetela udokotela wami uChiliza la nodokotela wami uNdunakazi beze ngaphambili bazothatha lo msebenzi okuphakamisa onomoya kaNkuluNkulu. Oh Jesus. Oh hallelujah. Oh Jesus. Hallelujah. Let the power of the Holy Ghost fall on me. Let the power of the Holy fall on me. I know. Leli thuba samukela inceka kaNkulunkulu. Ngizocela baba uze ngaphambili. Useyagcotshwa bazalwane. Njengalokhu uNkulunkulu ekhulumile
Hallelujah. Sondela baba, sondela. By virtue of powers and authority vested in me as Vice Chancellor of Holy Nation Bible Center, I hereby confer an honorary professorship in ministry and in the Church of Jesus Christ at large. In the name of Jesus, thank you. May God bless you. Let the power of the Holy Ghost fall on me. Let the power of the Holy Ghost fall on me. Anointing fall on me. Let the power of the Holy Ghost fall on me. Let the power of the Holy Ghost fall on me. Anointing, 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 fall on me. Anointing, anointing, fall on me. Anointing, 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 fall on me.
Angibingelele kakhulu Grace Bishop, Professor, Dokotela, all protocol observed. Ifunda certificate of appointment. This certifies that Pikelela Reggie Chiliza, ID number 6812225616-087, has been officially appointed by the Holy Nation Bible Center International and is hereby recognized as a professor for International Revival Ministries, which is officially listed by the National Register of Independent Churches in Pretoria, dated 2nd in Pinetown, signed in Pinetown on 11th day of July, year 2025. 2026. Sorry. Bonga ke basalwane kakhulu. Ngithanda ukuthatha leli thuba ukumethula ubaba njengoprofessor, akaseyena ubishop, ngoba uNkulunkulu yena oshilo. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ngimethula njengoprofessor ebandleni i-International Revival Ministries nebhodi lakhe nomndeni wakhe. Hallelujah. Akaseyena ubaba ubishop. Ngiyazi ukuthi sihamba ibanga elide sisho njalo. Uma uNkulunkulu esemkhuphula asikhuphuke nathi bazalwane. Sisho lokho osekushiwe ezulwini. Inkosi yomsisibusisa. Ngiyacela ukuthi umndeni wakhe uze ngaphambili. Praise the Lord. Umndeni wakhe yes. Nebhodi lakhe ubaba uma liseduzane, kodwa nje sikuzocela uma lukhona uhlelo lokuthi mhlambe ifamily nobaba, ifamily yakhe bathathe isithombe naye kulolu suku olukhulu kangaka empilweni yabo. Amen. Amen. Sicela uma sondele ngakubaba bese kuba abantwana basekhaya uma bekhona eduzane. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Siyabonga. Yeah. Asazi ke noma ukhona osizayo ukuthatha isithombe sabo bazalwane. Sebetha baba.
Thathani baba umngadi. Hallelujah. Izulu uyesabeka. Hallelujah. Amen. Sicela ke uma kwenzeka nebhodi ke lakho ubaba likhuphuke senzele ukuthi babe nazi izithombe zabo ngoba lokhu kuumlando. wehlile washintsha impilo yami uJesu wehla
izinto ezinhle kangaka zehla abazali bethu bengasekho emhlabeni. Namhlanje umama ukhala inyembezi ezinhle ukuthi wayengazi ukuthi esiswini sakhe ngaphuma izinto ezifana lezi. Sizothatha lithuba sinikeze umama wethu nje. Asho nje lokho kusenhlizweni yakhe ngeke sidlule kalula. Inzala abantu. Oh la mighty kindness. Ongenzeke ebantwini kuyenzeka kuthike simkhonzayo. Ngiyabingelela egameni likaJesu. Ngibingelela izikhulu zami. Zonke angikwazi ukusho ngamunye ngamunye. Umzimba wami uyanqanqa bazalwane. Ngoba ngempela okwenzeka namhlanje. Osam. Ole Nkosi yami. Ngikhumbule Nkosi yami. Hallelujah emkhosini kaThixo. Hallelujah kwesika Jesu. Hallelujah. Ayibonge inkosi. Ngibazwana. Umzimba uyafuqa. Thatha induku yami ngoba ngizowa. Kube ngathi ngumuntu ogula kakhulu kanti nokho angiguli kakhulu. Moya wami ukude bazalwane lapho ngicabanga khona la ngisuka khona. Ngikhaliswa yintona bazalwana kubuhlungu ngoba kubuhlungu. Ngiyacabanga. Ngicabanga le ngisuka khona bathandekayo. Hayi bazalwane ngiyabonga kakhulu. Ngibonga uNkulunkulu. Yena onomusa kangaka. Ngimbonge onomusa nje kangaka. Bazalwane kuningi ngaphakathi kodwa engeze ngisakhipha. Ngiyabonga kakhulu kubonga nje
uNkulunkulu wangisiza, uNkulunkulu yabasiza abantu bakhe. Wangitakula abathandekayo. Ngilalela abanye abaculi bethi uNkulunkulu ukukhipha odakeni akunyule nje phakathi kwabantu azokubeka endaweni eright. Ngiyabonga abazalwane bami, ngiyabonga. uNkulunkulu anibusise ninonke. Ninonke. Bathandekayo, angaze kusekusasa ngikhuluma ngento eyodwa. Ngendlela engizwa nginentokozo ngaphakathi. Ngikhaliswa intokozo bathandekayo. Angikhaliswa lutho lunye. uNkulunkulu muhle. Uma usho phakathi kwabantu abaphuza ijiki, usho uNkulunkulu muhle. Bathi uNkulunkulu muhle makwenze njani? Kusho ngaphathi kwami ngithi ngiyazi mina ukuthi uNkulunkulu muhle ngoba yini? Ngoba yena akahambe naye aye endlini yesonto ayolalela ukuthi uNkulunkulu muhle makwenze njani. Ngoba nami ngimbonga kahle ngoba ngiphakathi esontweni. Phakathi kwabazalwane. Muhle uNkulunkulu bathandekayo. Noma sezenzeka izinto ezimbi nezinhle, kodwa mbonge khona lapho. Ngiyambonga uNkulunkulu bathandekayo. Ngangazi ingane yami, ingane zami ukuthi zizokhula zibe ngaka. Nami ngisaphila. Enhlizweni yami bengizitshela ukuthi ukubuya kwami esibhedlela, abantwana bengise esibhedlela ngeke ngisabuya. Ngoba bengiqala abazalwane nokulala esibhedlela. Kodwa uNkulunkulu kuba muhle ngibuyile. Bazalwane akukho kunye, uNkulunkulu anibusise, ngiyabonga. Hallelujah. ukuthi wena ukhona uNkulunkulu weNkulunkulu oqaba nonyawo likaIsrayeli ukuba lishelele. Uyinsika yefemini, ebusuku uyamlilo. uNkulunkulu ozungezile ngemuva nangaphambili. Siyabonga Thixo wethu ukuthi kuze kwala wena uNkulunkulu hamba nomntwana wakho. Impela uNkulunkulu angashiyani. Impela uNkulunkulu izithembiso zakhe zinguyebo futhi izithembiso zakhe zinguameni.
nansi inkonzo isaqhubeka ngoba iprogram yonke egambeni likaJesu Kristu inkosi manje naphakade. Amen. Siyabonga kakhulu, siyaphuthuma ngenxa yesikhathi. Sesiza ezikhulumweni bazalwane. Socela ozokhuluma ngomlando uprofessor uprof Gumede eze ngaphambili bese kulandela ayibonga inkosi no professor Malunga bese nje ngaphambili o 2 minutes babo siyabanikeza bona ngenxa yesikhathi sesiyaphuthuma. Shaya izandla ezinkulu. Prof. Ngisabingelela abathandekayo ngenxa yesikhathi. Haleluya. Ngiyabonga kakhulu leli thuba engilinikezwayo. Ngibonga uNkulunkulu ngalo. Haleluya. Ngingugumede Sibongo. Ngiqhamuka eMandawe. Haleluya. Ngingumntwana kaNkulunkulu, ngisindisiwe ngithethelele izona. Haleluya. Ngiyawubonga umusa kaNkulunkulu bathandekayo ukuba kule nkonzo sekukhulunyiwe. Haleluya. Kusukela kubaba uNkwanyana kuza manje simbongile uNkulunkulu. Impela umuntu akasetshenzwa umuntu oyedwa, baningi abantu abafikayo bezosebenza. Indla yakhiwe umuntu oyedwa. Kubekwa isitini kwakhiwe kuze kuphume into ewumuntu, kuze kuphume lento engaphakathi kumuntu. uNkulunkulu asuke eyibekile, baningi abasebenzayo. Haleluya. Nami ngisebenzile eyami phathi. Haleluya. Kuthiwa ngizokhuluma umlando bathandekayo. Mina noma kuumlando kumina kuyinto ephilayo. Haleluya. Kubazalwane kuumlando engizokhuluma, kumina kuona umlando into ephilayo. Haleluya. So ngo96 ngase ngiqalile ukushumayela ngo96 ngelinye ilanga ngihambe nomunye umfowethu kwesazana naye ngendaba yokukholwa, wayesayonike naye sesazana naye. Hayi mangifika endaweni ekuthiwa isePakirini nje na ila kuhlala khona abafuthi base-India nabantu bakhona ke. Uma singena endlini yakhe lo mfowethu sihlala, ayike sixoxeke kube mnandi. Bese sikhuluma ke indaba zokukholwa. Uma seyikhuluma indaba yokukholwa ngoJesu, kanti kuzosuka uhlamvu lombila liyongena kwenye indlu lapha ya. Luvele ligingqi kuhlamvu lombila liyongena kwenye indlu lapha. Ngizwe enye indoda ithi hayibo webafowethu, lento niyikhuluma yini? Lento niyikhulumayo ayibo bafowethu, hayibo awungixoxele mfowethu lento oyikhulumayo. Vele bahlala naye lo Isayoni la. Ngikhuluma ke ngoprofessor ubaba uChiliza nomama uChiliza. Hayi ngikhuluma indaba kaJesu naye, ngikhulume naye, ngikhulume athi hayibo wemfowethu sikhulume athi wemfowethu awuphinde ubuye sikhulume le ndaba. Hayi ke ngibuyeke. Hayi ngilokhu ngibuya le ndaba, hayi ingene le ndaba noma bekhona abanye abayikhulumile wayizwa, kodwa manje mase ngiyikhuluma la ayizwe ngenye indlela le ndaba. Hayi ngilokhu ngifika ke ngikhuluma ke indaba yaleli vangeli leli. Hayi azalizwe lento athi hayi ngeke Gumede lento ngiyayithatha lento. Abe seyithatha lento azobona nala ngikhonza khona. Hayi ngiqhubeke ngibashumayeze bathandekayo. Yilokhu ngibashumayeza nje.
benomama uChilisa lo. Ungenkani kufiwa kumama uChilisa. Indoda yasheshe yabambeka indoda. Inkosikazi ayifuna niweyizwe lento. Uyayizwa kodwa manje naye kunendlela ayazi ngayo esontweni lakhe kanti akuyona isonto lakhe le ivangeli selingenile. Yena usacabanga indaba yesonto lakhe kanti seqediwe. Yena ubonje isonto lakhe alaziyo leli kanti akuyona indaba yesonto lakhe leli. Sekuyasetshenzwa ngempela. Semi njengesihlahla esiwumuhlwa seqediwe kwayena. Awangimthatha ngimphose sakeni. Nango engikhumbuza babekhipitile bathandekayo. Ngibashumayeza nje mina ngimusha. Ngize ngashada Ngize ngashada nje sebevele bekholwa nje. Mina ukuthi ke ngiyashumayela. Inkani ke kunkosikazi ubuza yonke into uthi hayi ayikho leyo nto. Ayikho leyo nto. Usho ukuthi hayi vele futhi ke nginamandla kulento lento engiyikhulumayo nginamandla kuyona. Ngiyayikhuluma nginamandla kuyona ngoba angiyikhulumi nje inganekwane. Ngithi asihlale phansi ngichazele lento ngoba wena mhlawumbe uyazi ngalendlela nayi la ikhona. Uyangena indaba yevangeli bona bobabili. Haleluya. Waqala umsebenzi wenzeka abathandekayo. Ngizwa abantu bethi ke babehamba ngemoto emhlophe. Abantu abazi kwangeyona imoto emhlophe. Kwaqanja ngemoto eToyota esasihamba ngayo siphume singcole siphelile. Kodwa singene ngaphakathi esontweni simthuqasi ngaleyo Toyota ebuhlazana. Ezinye zalandela leyo Toyota nje eyimthuqa leyo Toyota eyibuhlaza eyithenge kwenye indoda eyumsuthu. Umhlakwane wayithenge umhlakwane leyo vene. Singene emagabheni eyisithunquthuli. Kodwa singene sikhonza. Haleluya. Hayi ziye nendaba yevangeli ngilokhu ngibahambela. Nginenkani lana ke kubuye kulalwe ndawonye ngoba ivangeli phela hayi umuza ukho. Kubuye kulalwe ndawonye inkosikazi abuya ngene kwezinye ihlobo silale la ngoba ngiyasebenza manje ayikho indlela ukubashiya labantu ngithi ngeke ngisabashiya. Noma ngithi angishadile ngiyibona kwaleyo nto ukuthi konke into enzima la vele nabo bakhipitile. Nami vele angishadile ngiyibona inkinga ukuthi kodwa ngizophazamisa abantu ababili vele nabo bakhipitile fanele wesifazana ahamba ayolala kwenye indlu ngoba ngiyasebenza la ngibhizi. Hayi ke ihambe ke le ndaba la ngabona khona ukuthi hayi lo muntu ubiziwe. Yilama ngifika manje ngithi ngizobabheka ngifica indlu igcwele uChiliza ushumayela ngishumayela nje naye ubuya shumayezela abantu bafike ngifika inkonzi yavutha hayi ngijabule ngife hayi ngeve ngashumayela lana sebalethe phambi kwami ke manje sesishumayela inqwaba yabantu. Haleluya. So ke hayi ke kwasho ukuthi ke cha siyasebenza ke sesiyasebenza ke cha ngibona hayi esebeka izandla la sikhipha namadimoni abeli khona into ekhona. Niyazwa bathandekayo mhlambe ke ukusiza ke ngoba sengiyohlala phansi ukusiza omunye umuntu ngoba abantu bayakholelwa ekutheni bazothi abanye liphela lakhe ibandla. Kuloko bathandekayo ngeke sibe nababandla sonke. Abanye abantu badalela ukusiza emsebenzini omile. Yabona nje uqinise kakhulu ematendeni. Shumayela uKristu ematendeni. Mina ngibashumayeza ngoKristu baba be rooted in Christ. Lokho engidlange ngako ukondla ibandla lonke too much. Emvangeli. Kodwa kusebenza kokubilike kumina impezi. Mase kuvukile uvangeli kuvuka ngempela ngendlela ongakazi uzwayibona. Ngoba
phela ukuvangela khona ukumemeza lo abantu bathanda ukumemeza. Lithi iBhayibheli uFilipi wayeshumayela ivangeli ngoKristu, ukuchazela abantu ngoKristu. Niyezwa bathandekayo. So ngiyabonga lethuba engiphelwa lithe u2 minutes kodwa angubona ungifanele because lento ayiwona umlando mina iyaphila kimi. Niyezwa bathandekayo. Abanye ke nami ngizalwe gospel bangubanyana ngizalwe gospel. So abanye ke ngoba umuntu uzihambile uselela kuyachiza le ndalo esipodukele wasiye sasebenza noSifowethu baba uNdlovu. Abanye bazaliwe abashumayi bayaphika lo ukuthi uNkulunkulu abasiza ngoba sasibafica abanye beyiqhamukela eZayoni nje sihamba senza imvuselelo. Kodwa ngikho lapho ngila kule kaChelisi nakule yokuthi ke bathandekayo into eshuka umkwanyana ukuthi umuntu ahambe ngobizabizwe ngalo ngeke siba befundisi sonke ngeke size sibe nebandla elingaka sonke kodwa singasebenza sonke emsebenzini uNkulunkulu awumisile ngoChelisa. Niyazwa bathandekayo abanye abantu baphushwa bamuva imali bagijima bayozisa into abangazange bazi bayibizelwe badidizeleke manje bedidizela bahambe bona kanti kuhlu kwezinto oyibizelwe. Ngime ngalokho sithandekayo ukuthi ngime ngento engiyibizelwe ufuna uyazi into onjani hamba ngobizwe ngalo. Niyazwa bathandekayo uChiliza lo kakuphiwe uphiwe inkosi naye mase ngenza kwami uhlala phansi athule. Uhlala phansi enze njani athule ngoba ngeke akwazi ukuba yini mangikwazi ukuba uyena. Niyezwa bathandekayo uChiliza into ayiphiwe ukuvangeli kuloko kwenziwa manje ugcotshwa bathandekayo kuhle kodwa into ayiphiwe yitende nje mekwabona useyini ayike ngoba mina ngumuntu othanda ukuthi ke ithi ukufundiseka kancane ayibese semathendeni uChiliza siyohlala kuze kuyoshaya o3 uthandazela abantu uze kuyoshaya o3 lo muntu yakonje lento iyanenga lento ngumike siyanenga nje lento ingoba yena uyiphiwe leyo nto iyanenga lento. Sesiyagoduka lo muntu manje ke usekhatheleke manje useyezela usekhiphela ikhanda ngaphandle emotweni sekufanele sikhulume kakhulu eChiliza usebenzile angivane sikhiphange bahanga eshayela le moto asamekezi ngoba manje sikhuluma kakhulu ingoba manje sivikela ukuthi angalali la eshayela eChiliza uNkulunkulu wasebenza eChiliza uyalala phela manje siyabona solala sonke le moto iphume uyokhathala le ndoda ugoduka uyolala ngoba uzofa usemncane le nto yenzayo othe nange emgwaqweni inkinga emoto sevenge emoto lo muntu ulalelile umuntu namanje usaphethwe leyo nto leyo leyo nto namanje kodwa sibonga ngoba khona imetho yothila lo muntu wendoda ulala uphumule ngoba uChiliza usebenza wena. Siyabonga bathandekayo sibonga ke isiphiwo uNkulunkulu asipha sona ngoba uNkulunkulu asihlonipha wasipha intoni isiphiwo esinjengesikabani esinjengesikachiliza njengoba ke ningaka nje uNkulunkulu owenza ukuthi ke kube nje namhlanje kulendlu asiphe lo Musa omningi kangaka esubona kulendlu yezo bathandekayo uNkulunkulu esubona kulendlu kodwa uqhamuka indaba ePakuleni abantu indaba mabeseyibona inkulu bayadideka unjengomkhomazi ungezwa abantu bethi umkhomazi ugcwala ngomoya umkhomazi ugcwala ngomoya umkhomazi uthi uqhamuka le phezulu magnet izimo ubona bona usula sekuyikhuphula seyivutha bawazi la waqala khona ukuthi usukaphi. Siyabonga kakhulu bathandekayo ngeke ngikusho okuningi noma ke kungathiwa ke ngumkhulu la kodwa angiyena umuntu othanda kakhulu lezo zinto bathandekayo ngendaba zokucindezela abantu ukuthi wena ngubaba wakho wena. Iko strong lezo zinto.
kodwa ukubonga abathandekayo Nkosi Jesu. Inkosi inkosi. Umalunga egameni kaJesu. Akhona ngibingelele ubaba uNkulunkulu nomkhandlu wakhe, ngibingelele osingayi, ngibingelele nje abantu bonke bakaNkulunkulu noma ngathi all protocol observed, ukuze angabi khona umuntu osele ngaphandle. Haleluya. Ngimi la ngokukholwa nangokwethemba, ngiyumntwana kaNkulunkulu, ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Ngisemncane kakhulu, ngiseyingane,
I'm 75 years old. Ngangikazi-ke ney'ngane ukuthi ziyamiswa phambi kwabantu abadala. Ngiyathoba kakhulu futhi ngiyaxolisa ukuma phambi kwabantu abadala nokuma ey'ndaweni njenganalezi thina kufanele ngabe sidlala emnyango nezinye iy'ngane. Alibonge igama lenkosi yethu uJesu ukuze kuhlala abantu abadala ngaphambili iy'ngane zidlale idedele abantu abadala kufanele ngabe sidedele abantu abadala siyadlala emnyango. Ngimi la ngokukholwa nangokusho ukuthi ngiyamethemba kakhulu uNkulunkulu ngengimkhulumelayo ubishopi ubaba uArchbishop Chiliza nonkosikazi wakhe. Ngimi la ngimbonile emsebenzini sekunesikhathi eside emsebenzini abebehla benyuka kuwona nobaba uNdlela naye phansi phezulu nonkosikazi wakhe behambe beshumayela ivangeli likaNkulunkulu benza umsebenzi kaNkulunkulu ngenxa yobizo nangenxa yogcobo likaNkulunkulu hayi ngenxa yogcobo lwabantu. Haleluya. Kuye kwafika-ke esikhathini angimile okokuqala lana la kuye kwafanele ukuthi ngichaze sibone isidingo sokuthi umuntu uhlonishwa ngokwemisebenzi yakhe akahlonishwa ngokwemfundo nangokokuba nomuzi omuhle nanokokuba nezimali kodwa umuntu uhlonishwa ngokwekhono nangokogcobo lukaNkulunkulu la uNkulunkulu ephelelisa khona icebo lakhe sabona isidingo sokuthi aqale ahlonishwe ngeziqu zobudokotela. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe okokuqala okwabonakala. Mina I'm a founder of Mount Horeb School of Theology at Umlazi V section. Yila afike wanikezwa khona ngoba kunabantu abambonayo nami futhi ngimbona akuyi ngokuthi kunetiye phakathi. Uya ngokubheka sisikole sibheka kakhulu umsebenzi owenziwa umzalwane ebandleni nasemphakathini ngoba ubizo likaNkulunkulu alisho ukuthi uzosebenza phakathi ebandleni lakho kuphela. Hallelujah. Hallelujah. Lapha nangapha njengalulwandle uthando lwenkosi sihamba lapha nangapha lapha nangapha uthando lwayo Phakameni sihlonipheni induna yasebukhosini sifikile baba ethathe indawo egabe sesibizandla ezinkulu bangcwele azaza sukuma nokubingelela wonke abazalwane abangaphakathi
ngibingelele ababhishobhi, ngibingelele ibishop lami uChiliza. Sengizwile ukuthi senguprofessor manje selwa nebishop. Sengibingelela noNdaba Ezitha engekho kodwa njengoba sikhona ukhona. Ngimxolisele ube nezinye indlela sabantu abangaqondakali ungasibhekela lolo suku ukuthi ngalolo suku vele kuvele ezinye indlela kodwa-ke sizamele ukuthi sipintshe siyiyeke lezi ezinye silalele izwi laNdaba Ezitha. Cha akukho okuningi ngiphakamisa ukubonga kubazalwane bonke bengaphakathi nababhishobhi naboprofessor. Ngiphinde ngigcizelele ukuthi uthemenyuka uNkulunkulu wakhuphuka nani nakhuphuka. Aseniyabona ukuthi uBishop Chiliza umele akhuphuke naye aye la koprofessor. Anikwenzanga iphutha lokho. Ngitshelwa yimina anikwenzanga iphutha manibeka uBishop Chiliza kuprofessor. Ngihlalile naye umuntu singahlala nje naye ufika ngoba ezosho lokho aha mina ngumuntu okwaziyo ukufunda umuntu sengimfundile ukuthi umuntu onjani. Uthi eqala ukukhuluma sekufunde wonke umqondo umuntu ngempela futhi onayo futhi inhlonipho ongasho ukuthi wena umncane wena umdala umuntu nje ujwayelekile kodwa ngiyawubonga umqondo wakhe. Ngiphinde futhi ngibonge lapha kubaba uya Bishop inkulumo ayikhulumela njengoba ekhuluma bebhala incwadi bengeke ekhuluma nje ukuthi mhlambe uyakhuluma bebhala incwadi uthi ozothi noma iBishop ngoba kuyahanjwa phela emhlabeni noma uhambile seqhamuka leyo ndoda sizohlukumeza abantwana ezohlukumeza umama ithi imina la sesiyazi sibhalile sikodele ukuthi amukho oyoqhamuka ame kule ndawo amukho. Ngoba nathi siyazi ukuthi la emabandleni kuyaxatshwana ushilo uBishop into yaziwayo le kuyaxatshwana khona bezayo ngoba beze kuzobheka ikhona kanti funa sazi ukuthi ubizo ngeke uye entweni ongabizelanga kuyona uzofika uhlale ngaphela ngisho 5 minutes siyabona selichithile kulona ubizo lakho. Kumele ngempela obizwe uzimisele ukuthi mangibizile ngibizile mangabizwana angibizwana. Ungalithathi ubizo lomunye umuntu uyeke zamo lwakho mhlawumbe khona la ubizo lwakhona ongazi wena ngeke lelalo omunye umuntu. Ngiyabonga ngizocela ukuthi-ke kubanjiswane kahle. Saphinda ngiyasho ukuthi uprofessor ezothi uprofessor ngisasho ukuthi Bishop umuntu okahle la onokuhlonipha futhi noma efikile nje kumina ukubona nami ngizwe ukuthi hewa ikazi ukuthi ngenze hayi kanti uzozixoxela uzosho lo wakusho futhi asheshe abaleke futhi athi nosekhumule ukuthi ushutha wena. Sengizocela nomprofessor ngiyazi ukuthi uyayibeka izandla ukufike nje lapha kumina ekhaya uzombeka izandla. Hayi ngizocela umkhandlu-ke wami lo wenkosi engihamba lamabhuku ade wabhala uBishop wami lapha azodlula ukuthi Ndaba Ezitha leya ndawo imile uChiliza enye indoda enesizo esikhulu noma enesizo esincane ayikho. Yabo inkosi inibusise.
asizishaye basazincane kakhulu haleluya ke sibonge uNkulunkulu baba egameni lika Jesu inkosi ephilayo sesilethe injabulo yethu egameni lika Jesu izipho zethu ukuzombonga kungangamazwi kuphela kodwa nangezenzo ubukhulu bakho uNkulunkulu wethu umsebenzi omuso owenze empilweni zethu yasimangalisa oyengcwele sisize manje egameni lika Jesu kule session esingena kuyo masenziswe nguwe uNkulunkulu namandla egameni lika Kristu Jesu inkosi ephakeme